Namhlanje sihlonipha amaqhawe omculo kamaskandi ayebamba kudala namanje asayibambile. Soqala ngalo-ke iqhawe ubaba uHhashi Elimhlophe naye ongomunye wabaculi abadala. UHhashi Elimhlophe useneminyaka eminingi eyibambile, waqala ngeminyaka yama-90s kuze kube yimanje usayibambile. Mase kuba-ke yizinsizwa ey'mbili uShwi noMtekhala abaqala becula isicathamiya kudala nakhona neqembu okuthiwa iHlanganani. Lezi zinsizwa zazakhela udumo nge-albhamu yabo yokuqala eshisa ikhotha ngonyaka ka-2003 kuya ku-2004. Mase siya kubaba uPhuzekhemisi naye futhi oyisilomo noma oyingqungqulu kuwo lo mculo kamaskandi. Ubaba uPhuzekhemisi naye waqala kudala umculo kamaskandi ngonyaka wama-90s. Naye ungomunye wabaculi bamaskandi bokuqala ngqa. Size-ke ngeqembu elithandwa kakhulu nelazakhela udumo kudala. Iqembu-ke lelo Iy'ngane Zoma. Iy'ngane Zoma nazo-ke zizakhele nje ugazi kubantu ngomculo akade besipha wona. Namanje umculo wabo usamnandi. Mase siza ngeqembu elinamandla kakhulu Imithente, Imithente ehlaba isamila. Iqembu leli elinamandla nalo-ke eliqale kudala u-music namanje futhi lisayibambile. Liholwa wuye-ke umama uBuselaphi, Hawuswanini madoda. Mase silandela ngeShabalala Rhythm, Hawuswanini madoda. IShabalala Rhythm siyayazi-ke ingoma yabo bathi umaqondana-ke. Leyo ngoma leyo-ke, eyi Nkosi yami, ingikhumbuza emuva. Bathi fantuka abazi i-Afrikaans. IShabalala Rhythm-ke kuyaziwa ukuthi iqembu lakwaShabalala, ingane-ke kababa uJoseph Shabalala we-Ladysmith Black Mambazo. IShabalala Rhythm nayo-ke isihlalile-ke kumculo. Siza ngobani na? U-Ali umfo kaMgube, umholi wama-S_A_P, umholi wama-ten triple one. Ngikhuluma ngobani na? Igeza lakwaMgube. U-Ali Mgube-ke naye usehlalile-ke ku-music kamaskandi futhi nje usayibambile ngoba namanje usakhipha yena-ke u-Ali Mgube. Naye omunye-ke umculi kamaskandi esimhlonipha kakhulu. Hey, niyamazi uMqabulasheshe, ngikhuluma ngobani na? Ubaba uMfiliseni Magubane. Naye-ke futhi mdala kakhulu emculweni kamaskandi, naye waqala ngonyaka wama-90s. Ubaba uMfiliseni Magubane siye sambona nje ey'ndaweni ey'ningi engabala kuzo oSibaya futhi waphinde wakhipha icwecwe Nkosi yami elalimnandi kakhulu benoMgqumeni umfo kaKhumalo elalithi Izinsimbi. Bathi wathinta abafazi wathinta imbokodo, ngiza nobani na? Ngiza noBonakele, intombi yale phansi oLundi olumahlikahlekana. UBonakele-ke naye usehlalile-ke kakhulu ku-music kamaskandi, kanti futhi uyambona nje ukuthi usazohlala uBonakele lokhu esipha nje umculo wakhe omnandi. Ngivala ngobani na? Ngivala ngo-Dr Love, uSomdelicious. Bathi usomnandi uyesabeka njengekhekhe lenyosi ngoba weqa amavizithi angeshumi lophondo. UThokozani Langa lowo engiza naye njengamanje, naye-ke ubaba uThokozani Langa omunye wabaculi abadala asebehlalile emculweni wamaskandi futhi abaqala kudala. Ubaba uThokozani Langa-ke usehlalile emnyuzikhini kamaskandi futhi unenqwaba yey'ndondo okufakazela nje lokho. Sengiyayivala-ke le video, ngicela u-subscribe uphinde u-like. Bye bye.